Sithanda ukubingelela abalandeli be-channel esisikaza kuyona amaphupho igama lami nguHlengiwe Sibongo kwambotholo. Ngane zakwethu ngisacela ukuthi ngichaze lokhu-ke bafowethu. Ngikhiphe ividiyo eshoyo ukuthi uma ufisa ukungifonela ngikubhekele ngingakubhekela, yebo lokho ngiyakwenza ngesimo sabantu othola ukuthi bake basende ama-message noma bake befona abanye becela ukuthi ngibabhekele. Sekuwukuthi kuyenzeka uthole ukuthi baze bebaningi, uthole ukuthi omunye uyangifonela agcine engasakwazi ukungithola efonini. Kodwa khona engicela ukuthi kukulungisa kancane. La ngicele ukuthi usende igama lakho enambeni 076 14 33135. Senda igama lakho, mina ngizobe sengibuyela kuwena nento ethi uzofaka nansi i-account ozofaka kuyona u-R100. Mase wenze kanjalo, ngicela phela ngane zakwethu mase ngikwenzele kanjalo, mase ufaka u-R100, mase uyalibhala phela igama, i-message, ngoba abanye bakhona engikwazi ukubathola uma besende ngo-Capitec, bakhona engakwazi ukubasenda uma besebenzisa u-FNB. Ngicela ukuthi uma wenzekile imali wayifaka ngo-FNB, mase uyangisendela usho ukuthi uwena usibanibani ofake imali ewukuthi, khona ngizokwazi ukubuyela kuwena, ngoba abanye anginazo iy'namba zabangizazi. Baningi abantu othola ukuthi bayafona ngosuku, uthole ukuthi angikwazi ukuyibheka inamba, angikwazi ukuyibona le ekabani, le ekabani. Ngaleyo ndlela ngicela ukuthi mase ukwazile ukufaka lo R100, wadiphozitha lo R100, mase uyakwazi ukuthi ube usuyabhala phela ukuthi igama lakho usibanibani, i-reference yakho ithi. Ngaleyo ndlela ngobe sengiyakwazi ukuthi ngibuyele kuwena, kwazi ukuthi sikhulume nawe, uyabona. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi uma kwenzekile ngakusendela phela i-account number ukuthi ungafaka. Uma uzibona ukuthi ngeke uze ukwazi namhlanje ngoba ngisebenza ngesikalo sabantu, ngilinde futhi ngisebenza ngesikalo sabantu abathize, mase ngikwenzekile ngakufaka kwi-list ukuthi sizokhuluma, ngiyayicelela phela ingane yakwethu ukuthi usho ukuthi cha ngeke sikwazi, khona ngizokwazi ukuthi ngifake omunye umuntu, ngoba lesi sikhathi esuke ngisilindile ngithi hayi mhlampe sokhuluma, kanti omunye uthole ukuthi ngimsendelile leyo nto leyo, uthole ukuthi yena uyoze abe no-R100 ngenyanga elandelayo, uyabona. Manje makukanjalo futhi kungcono mezokhuluma asho ukuthi cha mina ngiyacela ukuthi sike sikhulume njengamanje ngiyobe sengikubona ngolunye usuku. Kodwa kube kuhle uma uthola ukuthi uzokwenza into ephela, ngoba baningi abantu abasuke belindile kwi-list abasuke befuna ukukhuluma nami. Ngaleyo ndlela ngiyazicelela ukuthi uma kwenzeka ukuthi usufaka u-R100, bhala i-message eshoyo phela ukuthi cha khona usukufakile, khona ngizokwazi ukuthi ngibuyele kuwena ngokushesha, ngoba abanye benu angizazi iy'namba, ziningi izinamba ezifonayo. Okwesibili, uma ungafakanga u-Capitec aliveli kalula igama lakho, kuba nzima ukuthi ngikubheke ngibuyele kuwena ngikwazi ukukhuluma nawe. Ngaleyo ndlela ngicela ukuthi ingane zakwethu senze kanjalo. Uma khona ubhuti kuthiwa uMngomezulu, ngiyacela ukuthi uMngomezulu no-S Gumede abawu-2 angikwazi ukuthola iy'namba zami, ngiyacela ukuthi ningizame ningisendele iy'namba zenu. Ngiyazi ukuthi nike nafona ngazo, inkinga ziba ningi, uthole ukuthi angisaboni ukuthi ekabani. Ngiyacela ukuthi nenze kanjalo ngane zakuthi khona kuzoba khona iqiniso phakathi kwami nani. Mase kuthi yilaba abanye uthole ukuthi Nkosi yami bake bazame ukuthi sengifakelile lo R100, sengimnikezile lesikhathi, mase kuba yiphutha libe ngakimina, uthole ukuthi sengibanjezelwe noma sengiphazanyiswa abantu othola ukuthi basuke befike nje ngezinyawo zabo bacela ukuthi ngibalekelele. Ngaleyo ndlela mase ngithi hayi ngizobe sengibuyela kubona ngaleso sikhathi lesi sengiqede ngalaba abasuke besegcene, ngoba sengenzela ukuthi bathole ithuba lokuthi bahambe. Manje-ke inkinga mase kuba yilapho, kodwa nje ngokweqiniso suke ngizolenza iqiniso ngibuyele kunina. Uma kwenzeka abanye uthole ukuthi sekuze kwaba u-2 days kodwa awupheli u-3 days ngibe sengibuyela kunina. Ngaleyo ndlela ngiyacela ukuthi kube ukusebenzisana kanjalo. Uma ukuthi ukwazile ufaka u-R100, ngisho ngiyenzela i-message phela esho ukuthi imina usibanibani igama lami, ngifake imali ewu-R100 nge-reference ethi kanje, ngiyakwazi ukufonela ngokushesha. Ezinye-ke iy'namba ziyangidukela uma ukuthi sengena u-R100. Ngiyacela futhi ukuthi ungayifaki imali uma ukuthi angikutshelanga noma ungangibuza ukuthi le namba isebenzisa u-Capitec. Uma ngakavumi nje ngicela ungayifaki, ungilinde, ngoba ngisuke ngihamba ngesibalo sithize sabantu engenzela ukuthi ungaze ube usulinde isikhathi eside ungasangitholi, uyabona. Ngize ngibuyele kuwena ngolunye usuku oluthize. Ngicela nje usho ukuthi uzongilinda ngikusendele lokho engikusendela khona, mase futhi uma kwenzekile wangakwazi ukuthi isikhathi esisuke kade sikhulume ngaso ukuthi uzongithola ngaso isikhathi, ngike ngizame ukubuyela kumuntu ngimchazele ukuthi cha lalela ngane kwethu ngeke ngathi ukubambe. Ngaleyo ndlela ingane zakwethu ngiyacela ukuthi sisebenzisane kanjalo, khona kuzoba iqiniso. Ngizimisele nami ukuthi ngikhulume kube kuningi, sikwazi ukubhekela abantu abaningi. Ngiyabonga nabakwazi ukungisapotha nisaleni kahle.